Sanibonani you guys, welcome back to my channel, welcome back to yet another video. Anyabonga khulu you guys for joining. I hope we are very well. Thank you so much for coming in. Wakhohlwa ukuthi subscribe, mangabaka subscribe, we like video, we share. Thank you so much for your love and support. So guys, kule video is asokhuluma futhi ngobhuti uDingani because khumbula saspeak ukuthi kuthiwa akasekho emhlabeni. Ubhuti uDingani obe yiboxer yakhe, obe yimpector kweze boxing into ikanjalo guys, kutheke ushone eseneminyaka 50, is it 56 or 54? Manga waqamba manga you guys uye watholakala ke eselele ngase flatini lakhe lise Mayfair. You guys into ikanjalo ukuthi utholakala esethule ngaba seduze naye, sebexhumana nomndeni ukuthi bazi ukuthi yini inkinga bengasamtholi, basebeyomthola ke esethule. Kodwa wayeke wakhuluma komunye abangani bakuthi uzizwa engaphilile into ikanjalo you guys. So kasukuzwakala ke ukuthi akasekho emhlabeni. Kuthiwa ke lana kuzoba ne memorial service, I think mangibona udouble bhalwe lapha mangiloko ngizabalaza on the internet. Bakhuluma ukuthi uzofihlwa ke ngolwesine uDingani Thobela watholwa eflatini lakhe eshonile ngomsombuluko odlule. Inkonzo yomngcwabo izoba seDlamini Multipurpose Hall eSoweto ngo8 ekuseni, uzongcwatshwa emathuneni awase Westpark. Ngolwesibili kunenkonzo yesikhumbuzo eArena Holdings ngo11 ekuseni. Lona daba engiluthola ngoDingani Thobela you guys obengumpetha laphana kweze boxing you guys, kodwa bese retire. I think so he was a retired boxer into kanjalo you guys. Kwasho ukuthi usedlula emhlabeni eseneminyaka efika ko 50 something. I think I forgot the age, but 56 or 57 if I'm not mistaken you guys. So kuthiwa ke laphana inkonzo yesikhumbuzo yakhe izoba khona. Inkonzo yomngcwabo izoba ngaseDlamini Multipurpose Hall ngase Soweto ngo8 ekuseni, bese yengcwatshwa emathuneni ase Westpark. Ngolwesibili kuba khona kune inkonzo yesikhumbuzo kuphinga seArena Holdings ngo11 ekuseni into kanjalo guys. That is the news about uDingani Thobela you guys. Ubaba oshone eseneminyaka 50 something, se retire kweze boxing into kanjalo. Sengathi ngalala Xolo, may his soul rest in peace you guys. Lunjalo udaba namhlanje. Bese kuba ke nodaba luka Mpho Sibeng. Umpho Sibeng sibonile ke you guys kuthiwa akasekho emhlabeni. Umpho Sibeng naye obengumlingisi laphana you guys odumile. Umpho Sibeng kuthiwa ushone izolo kungesonto ekuseni thizeni you guys. Sibonile abomndeni sebesikhiphile statement laphana ade abantu beshilo ukuthi isizolinda ke umndeni ukhiphe istatement esishoyo ukuthi ngempela they confirm ukuthi Mpho Sibeng akasekho emhlabeni, ngoba kaloku trendile njalo you guys izolo kusho khona ukuthi istatement sesikhishiwe ngomndeni you guys. Ngisibonile laphana ngathi ngizothanda ukuthi ngisibhekisise, kodwa ke kuthiwa ke kushaqeka abaningi kuvela izindaba zokudlula kwakhe emhlabeni umlingisi lo Mpho Sibeng ukuthiwa ube sengozini yemoto, ube neminyaka e30. Ulingise emidlalweni eminingi okubala kuyo The Queen, Ring of Lies, Scandal, Saint and Sinners neminye you guys. Umethuli wezinhlelo ze-television uZola Hustlas bebhale ekhasini lakhe ku Twitter ukuthi uMpho ufe engozini yemoto ngase Klerksdorp ngasesonto ekuseni. Sasibona ngisho ne-statement from the family into kanjalo, bese sithi sona the official statement on the passing of actor Mpho Sibeng. Statement ngizosifaka you guys on my screen ukwenzela ukuthi ivideo ingabe inde. Kodwa ave kuloko you guys kungena amazwi enduduzo from abangani bakhe, ama colleagues wakhe and stuff you guys bilokhu bethumelile amazwi enduduzo. Kanti ke njengoba bengishilo ukuthi nomndeni ususikhiphile istatement sokudlula kukaMpho Sibeng emhlabeni through that car accident into kanjalo you guys. May his soul rest in peace you guys. So ngizona tere yimbili ebengifuna ukukhuluma ngazo, udaba luka bhuti uDingani Thobela nodaba luka Mpho Sibeng into kanjalo kasengathi bangalala ngokuthula you guys. Kwaze kwakube ngempela you guys ukuhamba kwabantu emhlabeni. So bese sithi sona, let me see, I think lwana bekunguZola Hashatsi istatement enoma ke kubhalwe ngamabala engeke ngikhona ukwafunda ngoba mancane, but anyways ngizosibeka ku screen. It is with sad deep painful heart to announce the passing of a young brother, friend
brand I took in to replace us when we exited Crazy TV at thespian. That was at Impossible. He was in car accident this morning. That was umngani wakhe uZola Hasatsi. Esithombeni ke agcine ukusifaka ekhasini lakhe ku Instagram ezinsukwini ezintathu ezedlule. Abantu bebedlulisa khona okuphatheka kabi ngokushona kwakhe, you guys. Kusho laphana ke isolezwe ngathi ngalala ngokuthula, you guys. Ekhasini ebelibungaza abalingisi i-actor spaces kubhalwe besikuthanda lala uphumule Nkosana ushiya isikhalo esikhulu kufa awungaziqhenye umlingisi uKhanyimbawu okhombise ukushaqeka ukuthi kube kuhle ukwazana nalo mlingisi. Sibonile guys even oKagiso Modube and Ozola, is it Zola Khashatsi, something like that, you guys. People who were really close to him bekhombisa ukuzwa ubuhlungu kakhulu, you guys. May his soul rest in peace. May both of them rest in peace, you guys. Ubaba uDingani Thobela noMpho Sibeng into kanjalo. That is the news that I have for you guys. Ngekezwa ukuthi uzobekwa noMpho Sibeng. I think it's too early for that, but njengoba bese ngishilo about ubaba uDingani Thobela ngoba yena I think ushonele kungomsombuluko into kanjalo bese kushiwo ukuthi uyobekwa nini nenkonzo isikhumbuzo, but uMpho Sibeng besingakezwa. But anyway mangabe sekukhona ke leyo message ngizoyiletha kunina ngokuphazima kweso. Thank you so much for watching this video. Ilike uyishare kubangani bakho, ungakhohlwa ukusubscribe phela mangabe akasubscribe ukuze ungaphuthelwa izindaba. Sizobuya sibonane futhi kwi video elandelayo. Bye.